UTA for Amadou ku 33175 kumani 3317 ingathi lento ngicela sivote bafethu ne ngiyabonga ngicela ukubonga wonke umuntu osupportayo osupporta umshunqisi osupporta iAfro siyabonga kakhulu ngiyanithanda bafethu ngibonga nezinye zazo khona ezinye zazo shiya ngiyabonga bafethu ne okay ngifuna siyipractice lento ngifuna shayi countdown ke manje sasuka ku 5 asondele skini Khoza are you ready? Are you ready? Siyayibona lento. Sebenza ingathi lento. Ingathi lento. Hayibo. Asimane. 5, 4, 3, 2, 1. Happy Hey!